ungakhula bhuti ungahleka kakhulu. Ngase ngithi mina nibona osomahashi usomasho omnyama kwela ngithi emsini. Oh, Macingwane. Wayifungwa odade wabo angithi intombi zifunga inkosana. Bese uthi ke inkosana ifunge umuntu abantu abafungwayo ekhaya babe baningi. Inkosana nenkosazane. Wathi kanjalo usomasha ethi ngimfunge kusho intombi mangabe intombi solo ngokuthize yakwangubane ithi angikwenzanga lokho ngimfunga usomasha omnyama. Oh, beyazi bengingakwazi ke la. Ngisalungisa umsamo wakho nje before school. Hayi cha usungisizile bengingakwazi ngempela. Macingwane mfethu sikwazi njengomuntu ekuthiwa ngolimi lasemzini we celebrate ezweni lakithi umuntu odumile othandwa abantu okhonzwa abantu ezweni namaphethelo. Naku sithola indaba ezingezinhle nezingemnandi ukuthi usuze wabaleka nasekhaya waba sekubhaceni ngoba usabela impilo yakho. Kwenzakalani Macingwane phakathi kwakho neqembu le-IFP noma ubuholi be-IFP? Angiqale ngilungisela angaze ngibaleke ekhaya mina ngibe sekubhaceni. Mina mangifica ngwelinye ekhaya ngifica kwelinye mangifica ngwelinye uzofica kwelinye ngathi ngiganiwe mina nginesithembu. Angishaqi futhi okwesibili akunazo ingodosi ngenabafazi. Yeah. Manje ke uma ngabe mina njoba kusebusika nje iphithiza amawala manje yabe ifuthumeza zonke izinto. Yeah. Yebo. Macingwane kwenzakalani mfethu? Mfowethu lapha mina ngokuzalwa kwami ngizalwe eNkandla. Indaweni yaSongani edume ngokuba ngeyasemabhuqweni. Kule ndawo mfowethu indawo leya thina nje siqala ukuthi iqhwebe emehlweni ethu iqembu esasilazi lenkululeko inkatha. Ngikhumbula ngomunye unyaka sifunda esikoleni kulethwa amakhekhe ngicabanga ukuthi kwakusabhazwa nje leli feeding scheme. Kulethwa amakhekhe mangibuye esikoleni siphethela amakhekhe kade siwadla esikoleni. Sekuqhamuka sekuthiwa hawu niphethe uphungu ngani maZulu yabo. Ubona hayi amaZulu indala kangakanani. Khona amakhekhe ayebizwa ukuthi uphungu ngani maZulu yabo. Kanti kwakugwenji kwethu esasunikezwe uhulumeni ongaleso sikhathi. Into eyenzakalayo ngoke safunda ama-culture ngagida ingoma ngaze ngaqala ukuhamba umhlaba wonke phesheya kweyilwane. La kwaZulu kuphethe inkatha eSouth Africa kuphethe i-ANC. Ikhona futhi i-ANC lapha kwaZulu. Kodwa into eyenzeka nganya kwethu ukuthi ngokukhula unembeza wami oqala ngifika la eThekwini. Mina ngangimbuka kabi umuntu okuthiwa akayona inkatha. Ngenxa yokuthi into engikhule ngayo kodwa ngenxa ukuthi ngangiyingane ngangingelona iqembu lezepolitiki. Ngangumntwana nje oyifundelayo oyifocusele phesheya ngehla ngenyuka kwamazwe omhlaba kodwa futhi into engangiyazi ubuntu botho ama-culture ukuthi njalo ngonyaka sizoya oLundu. Ngikhumbula ngisala ebhasini ngaze ngathi umama akathandaze sho into zami ayihambe kahle ngimncane. Ngisala ebhasini kwathiwa sayahla sabathathu ebhasini liyondini sifunda isikole ngenxa ukuthi sasala emacultureni kanti sizipiliyoni engomeni. Engikushoyo ingane yakwethu abazali bami ubaba ongizalayo nomama ongizalayo ubaba uze wahamba emhlabeni enkatha. Umama namanje nje mina mayezwa kuthiwa khona ngikukhulumile umkono umbone ngubekele ngenkatha uvela ngangikhulumise. Khona ihlaya ngifuna ukuliseka nje ukuthi mama ngathi ngefika ngelinye ilanga ekhaya wathi
ngizokubona uphakala ubani ngokubona uphakala ubani nobuhamba wedwa nje ungenaba ngokubona uphakala ubani hamba phakala kunaba ngizokuthiwa kade bancoma ngithi mina ngani ngobani mama ngoba una iPhone bangitshela izimfundo ngitshengisele ingane emafonini sengithola ukuthi impwethu umlando owakwaZulu abantu abawazi umntwana ophinda angene kwakuye ngo-12 ebusuku kuzosa uvoto kwaku-1994 ngomhla ka-26 kwahlanganwa naye kwakuyena kuJacob Zuma ubaba uJacob Zuma kuzoba ubaba uThabo Mbeki bese kuzoba uMandela uDe Klerk baba emdonse efonini ngoba kwakufanele kube nezivumelano zokuthi izwe liyangaphi umntwana ophinda ke nenqwakha ethi izwa la kwaZulu limele emveni kwalokho into egcine yenzeka ngane yakwethu ukuthi umntwana wakwazi ukwehla ngoba kusungulweni kwakhe inkatha ngo1975 ANC from the ANC Youth League ANC ayizange ize imjahi ithi akafe yamnikeza independence yakhe in freedom yokuthi eyaqhubeke enza kwenzayo ngokwelungelo lakhe and mind you amalungelo ayengakabi njengamanje kodwa because politics is got one line of lokujana expression so into eyenzakalayo ke bavumelana ukuthi cha ayingene inkatha ingabi independent kwaZulu Natal uyakhumbula ukuthi ngisho ku1994 inkatha yayifakwe ngeTpex kwi-ballot paper as a result of that so and then ama-demand akhona kwakuyikhona ukuthi uZulu Kingdom awube absolute kingdom in terms of ukuthi ube nama-benefit alingana nakamongameli osuke ephethe izwe because he was comparing KwaZulu Natal equivalent to Swaziland so uMandela wathi ayi akulukulula lokho wazi wathi mina mangivota ngizobuya mina ngizovotela la bekhuluma ngalozo ikhathi le ngakho ke athi mayemi phezulu ngo1994 27 April wagijima wayo maphezulu kwekhanda lethuna likalanga libalele wathi dear Mr President I'm standing here before you to tell you that today South Africa is free lokho kwabo umlando ongasukumi phansi ekhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa because he was not just expressing that he was also expressing the victory the first victory kaMandela ukwazi ukuhlula umntwana ophinda angene ukuthi akwazi ukuthi amukele ukuthi iKwaZulu Natal ingaphumi eSouth Africa ngoba umlando wonke weANC injalo Macengwane sibonge impilo yakho akukho uhlixizana kube khona phakathi kwakho nobuholi benkatha njengoba sizwa endabeni khona lento ebizwa kuthiwa freedom of expression mina ngiqala ukukhuluma ngeinhlangano zezepolitiki mina I will set a record straight mbongo ncukumane mfowethu inkatha ngicabanga ukuthi sopolitiki enkatheni mhlambe wayedwa wawuyena umuntu wamaphinda ngene yakheke kabuhlungwana ke inkatha yakhelwa egameni lobukhosi ubukhosi is an absolute power engaphazamiseki the only thing that we have to do is to bow with respect yingakho ke kukwaze ukuhlonipheka ngoba yabona nje amaNazaretha abizwa kuthiwa inkosi yamaNazaretha yingakho ehlonipheka ngokungangabazeki uthanda noma ungathandi namanje ke mntaka baba ngiyokutshela mina inkatha umuntu wayezipolitiki enkatheni uyedwa umntwana ophinda ngene naba abanye noma beyazi politika some of them but they have a problem yokuthi they can't express their opinions they can't express their feelings politically ngenxa yokuthi abazazi noma sebe right noma sebe wrong ngoba mawuzokhumbula ukaMagwaza Msiba
wayelokhu eshonto yodwa ngithunywe umntwana yonke indawo ngithunywe umntwana kwagcina sekuyihlaya waphuma enkatheni kade national chairperson we-IFP uMagwaza Msili wasuka lapho wavula iqembu lakhe umntwana ophinda ngene waphatheka kabi futhi umntwana ophinda ngene wayengafihli wayi-express ukuthi akaphathekile kahle ngento eyenziwe uMagwaza Msili kodwa futhi akazazi ukuthi akabulawa waqhamuka nobaba wayeno-Babyface namabhasi angisazi nje noma uBabyface usekhona noma amabhasi asekhona kodwa akazafi usaphilela manje wasungula inadeko le yona yebo uzibajiyana lo baba lona uphile ifreedom emnandi ngoba umntwana ophinda ngene wayazi ukhaya Khumalo wazwa umthethisa enkompeni ye-IFP umntwana ophinda ngolo wamxosha waphuma engxothozela ukhaya kodwa akazabulawa ukhaya namhlanje usekhona so into ebaluleke kakhulu la is to understand and know politics njengamanje inkatha yagcina ukuba ne-conference yayo usekhona umntwana ophinda ngene ayiphindanga yaba nayo i-conference uyakhumbula ukuthi ngo-2011 inkatha yasala nomasipala ababili okwakuwulundi mangaphuthisi nenkandla la kuqhamuka khona uNtuli yabona yafa yaphela inkatha emveni kokuthi ngo-2004 kwakuphethe ubaba uSenzo Mchunu as unobhala jikelele kaKhongolose ila i-ANC iyangena khona ngonyaka ka-2004 ingena KwaZulu Natal ayiphethe phela umlandi wazi ngekhanda ngoba ubaba wakhe umlando so into eyenzakalayo kwethu la noma bangakhanyisa futhi hayi ukade konakala uNkulunkulu amosha kudala nje so and then kwalokho umntaka baba mawuthi ebuka i-ANC iphatha from 1994 kuze kuzoba u2000 manje noba beqala bebambisele manje noma u2024 kuze kuzoba u2024 yonke leyo nto leyo ikhombisa ngosobala ukuthi umntwana ophinda ngene kodwa he has been in the national parliament from 1994 waba uminister waka-Home Affairs iminyaka ngeminyaka waphinde wabreaka irecord lokuba is the most acting president of lifetime sasithi masifunda esikoleni sizokuthiwa umntwana ophinda ngene uthola ukuthi abahlaziye ukhosini bathi hey kunyuka ngisho amandla erandi kuphethe umntwana kusha abantu bakwaZulu ngoba phela ayikho into esasiyazi kwaZulu thina ayishunya into eyodwa kushunyayelwa inkatha sihleke size silala thina ngalokho singazi ukuthi amandla erandi anyuka amakwenze njani ehla amakwenze njani kodwa wakwazi uku-acta as acting president more than 22 times akekho umuntu wakwaba acting president ikhathi eyiningi kanjalo acta ngoba shuthi wayethenjiwe umntwana manje ke mina ke ukuyi-expressa kwami enkatheni ngamaphutha ayenzayo akunankomfa bathola omasipala abaningi ngo-2021 bathola amasipala abaningi kakhulu baphatha ama-district amaningi kakhulu into abayenzile bavele bonke umuntu wayomba amafosholo wahamba waya endaweni la emanxiweni kwasala khona amafosholo bathatha lo mafosholo bazomba igolide at the expense of our society, at the expense of our life. And manje ke mina njengongizi umlando wamchunu president of the Bhenca Nation angisoze mina ngakuthulela lokho ubufakazi uqanda ikhanda umasipala wasemajuba bankrupt umasipala wasothukela bankrupt umasipala wase emkhanya kude umasipala wasejozini ubankrupt umasipala wase eshowe ubankrupt umasipala wasemelmot lapha emthojaneni is bankrupt umasipala wase emhlathuze is bankrupt uyabalisa ungwenzi lapha lo inyasa liyakhala lithi inyasa
uma ngabe udayisa owakwenu nawe uyofakela inyelanga liyaqala liyabalisa malibika usizi manje liyavalelisa imndenini ayisebenze leyo nto. This is politics. If you have feelings, get away. And then bese kuzoba umasipala wasenkandla awunanga ngisho isent abasebenza abaholi abanjani maqolusini laphana is completely bankrupt yabona. Ngicela mina wazi ukuthi ngempela kubo bonke labo masipala uma lento engiyikhulumayo uyingamanga ngicela umphakathi wakhona nabantu abanomsebenzi othinta umasipala kanye nabantu abamasebenzi bakamasipala lezi inkinga engiyishoyo ngabo bonke labo masipala nginamanga yini. And the majority of municipalities in KZN, they are governed by IFP, and the IFP iyona kanye ulundi is completely bankrupt yabona. So manje into ibukayo lento yokuthi uma ngabe ngempela umntwana ophinda angena ayinyanya kanje inkohlakalo engasekho shuthi ukuyinyanya kwakhe inkohlakalo sekuphindwe kashoni ingozi enkulu kakhulu abantu abangayinakile. And nalabo abantu abathi umuntu mayikhuluma futhi uthunyiwe yabona Mbumbi ngiyakutshela mina iqiniso neqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi mina Nzombane noMafu ngokumane ngithi mina umuntu waqala wathi hawu usibani uthunyiwe mayenza ukuthi okusiwazi ngayo ngani na obona ukuthi elokishini noma endaweni yasemakhaya make kwantshontshwa inkomo zesela kuvala yonke imigwaqo make kwantshontshwa imoto yesela elokishini kuvala yonke imigwaqo ngize ngisho amabhanoyi alidle ngisho ukudla isela ngoba isela akekho umuntu ongafuni ukuntshontshwa njengesela ngoba lathi ilona kuphela enelungelo lokuntshontsha nalabo abantu abathenga abantu ukuthi bakhulume bambe beveza inkununu bekhuluma udoti behambe besakaza ikiwi emahotela yonke le nto leyo lemgodoyi iyona kanye eyenza ukuthi egcinwe ngosuku bephenduke bezothi ungisi uthengiwe ngithe kobani mina ngashawa imali emabakhithiza mafinyila baze basala netulo empilo kwaZulu Natal akaze ngizikona noyedwa umuntu we-EFF because they are the political genius, they understand politics. And uZuma uyakhumbula inkatha umntwana ophinda angene ebizwa ngeGash to iGash ebizwa ngeGash kutelekiswa igama lakhe lakwabo lokuthi uGatsha Buthelezi inkathi ibizwa ngokova kuthiwa okova iGash yabo. So leyo nto leyo kuthuka umntwana ophinda angene kodwa lokho akaza sukuma abantu abana. uZuma wabizwa ngomdlwenguli uthatha ishawa ibekwe ikhanda lakhe eyiswa enzwa yonke into eParliament inkathi campaigner wonke ama-volunteers enkatha ecampaigner ngokuthuka uZuma ebizwa ngesela ebizwa ngoGupta ebizwa ngomdlwenguli ebizwa ngisho nawo makhelwane bakho Ntuli bethi isela uma selintshintsha iskipa lagqoka esinye iskipa ungakhohlwa ukuthi isela lelo. uZuma was smiling when uThamsanqa Ntuli esho leyo nto because he understands politics. And then uJulius Malema when he expresses himself and politically and ngayo yonke indlela uyaqokothisa khuluma eqise. Mina ngikhulume no kunjana no ngakandavula obaba uSiril Ramaphosa no baba uSenzo no Gudlamatashe bonke ngoba they owe me as a citizen of this country. But in the end of the day angazi mina ngisingene uyangithi ngithini. And then after that ngaphinde futhi iNFP ngayigxeka ngendlela engigxeka ngayo ubaba uPhansi akakaze ukuthi athumela abantu ukuthi bawukheme emizini kababa.
instead of ukuthi inkatha ethi mayithi ungizwe siyamsaba uzosihlula ukuthi akakabe ke ithumele noma ke ama genius ayo ama political scientists awo azoba debate ama points ang invite lutho umuntu othula sizwe uNtuli ubulawayo lo hamba sengathi uplug ogesi now yabo uzoba istar ubaba umkhulekelo uhlengwa yabo so bonke labo bantu akakaze besho ukuthi kimi no sicela uMacingwane sondele neno ayichaze into ayishoyo sesimzwile futhi siyaba encourage abantu ukuthi bakwazi ukuyi-expressa ngendlela abafila ngayo ngoba inkatha umntwana ophinda ngene wayisungula as a democratical organization that will govern in a democratical constitution of South Africa. Akaze kwenzeke lokho kunalokho into eyenzakalayo mina hlasela umzika baba hlasela omngami ngiyathukwa usuku nemini no points okusho ukuthi inkatha is the poorest political organization that deserve to be perished if they don't comply with the rules and regulation of this country. But personally, I will never allow inkatha to be perished. Ngoba ngiyazi ukuthi laba abayiphethe njengamanje inhloso yabo ukuthi bayigainise bona bayiluthe futhi umntwana aphinda ngene uyoguquka emalibeni akhe. Ngakho ke therefore I will set the record straight ukuthi mina soon and very soon ngizoya kwaphinda ngene ngiyobona umntwana uphumzile ngibone inkosi umaphikelela umntwana uzozifa ngikwazi ukubaceba kahle engikushilo nengakushilo ngikusho kumntwana uzozifa so bezokwazi ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa lazeke ukuthi ikuphi ekuyikhona khona okumele makwenzeke nge-IFP uma iphethwe amaluthazi kanje. iMK ngina ngilwile neMK salwa ngayibuka ngeselodwa ya complaina kodwa akaze ngizingele sidla inyama ndawonye sibusa ndawonye umnandi. That is a wisdom of politics. Macingwane. So who are they as IFP? So but bona the only option that is left is to kill him. Is that politics? That's why I went further and further to express myself in the concerns that if they do that, they must remind themselves what happened to Israel. Wabula uhlanya lombala lo kuthiwa uJesu wabulawa uJuqulu mayibulawa uJesu lo namhlanje bathi babuka babona izwi liyabheduka kwathiwa hayi uvukile bathi babheke thuneni akho umuntu uciyiwe kanti waqhubeka impiyalo emveni kwalokho kwathiwa hayi wafela ezolozeni bathi ngidakiwe baqhubeka impiyalo until today. Uhlanya libulawa uhlanya luyinhlanhla. Macingwana sizwa kahle mfowethu futhi ngicabanga ukuthi sisizwe sesicaciselekile ukuthi awunayo inkinga neIFP kepha inkinga inabaholi abathize beIFP. Mangathi mhlambe ngizwa kahle noma ungababizanga ngamagama ukhale ngeenkulumo zabo eyisusa uhlevana ezithi wena uyisitha ngokuthi wenze njani ubeke umbono wakho ukuthi iloko ikwashona umntwana wakaphinda ngene inkatha ayikazi iye enkomfeni yiloko nje kuphela kubangwayo. Yebo nanokuthi abaholi bayo after iGNU embovu banikezwe iNational Task kade ngangikhala ngenkatha ukuthi iyaze regionalizer nala iphethe khona kuno MMC abasegoli lapha amavoti abantu bakwaZulu labo abahlala la kodwa abama citizen asema hostel ibona benza ukuthi iqualify nokuthi
ibe namakhansela eGoli eNkatha. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu awukwazi ukuthi umuholi under iGNU kunaba onominister abawu3 abalapha eNkatheni. Kuzoba minister uDeputy Minister ngani mo public health memo wabani lo transport hayi unational ubaba inkosi yaseMbongobongo noButhelezi yabona. Yes. Bese kuzoba ubaba uHlabisa uBulawayo uminister waKhokha ophethe amakhosi kanye nokusiwa kwamapipi ezweni lonke jikelele nomasipala yabo. Bese kuzoba umkhuleko oDeputy Minister wakwa transport and the transport portfolio enzima kufana ngabe Deputy Minister mhlawumbe abawu3 noma abawu4 ngoba we got a serious problem yokungabi khona kwemigwaqo right vandalized elungiswayo iyarojwa ngenxa yokuthi kongiwa imali uze bayize nefebe. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu uminister uDeputy Minister mfowethu umkhuleko Hlengo akakanali ilungelo lokuthi under a constitutional government under constitution of South Africa and under the code of conduct oyokusebenza aphinde under i-constitution yeqembu lakhe national spokesperson, Deputy Minister of Transport, Member of Parliament, under oath azothi mina we want to officially declare Ngizwe Mchunu as a #1 enemy of the IFP. Therefore, all the members of the IFP should treat him so. Khuzeka Mpanda. KwaZulu leyo nto leyo is a declaration of war. So manje, if I was stupid, I was going to respond exactly as his words, because he who is that mbu. So manje and he don't know nothing, yabon. So he don't know politics. So into eyenzakalayo uthi because I'm the leader, I can't sell my soul for nothing. So all I'm saying, I've ngilandele imithetho sekelo wale liswe ngalakwezwe ngayomvulela iqala kanye nalabo abantu ababechaluza emzini kaBaba njoba ngenza ukuthula sizwe. So manje bona if they are politically angry, it's not my business. So yena ke lokho akwenzile ku outside parliament, go outside governance, go outside politics, because is creating violence against me. Okushuthi umuntu nje imember yeIFP mayihlangana nami ngangikhande ngamatshe angibulane. Futhi yena mayithi ngi-enemy, there's only one thing eyenziwa kwi-enemy. When you see an enemy, you kill the enemy. You don't negotiate with an enemy. Mind you, I'm just a normal citizen with no card of any political organization. Baba sibonge Macingwana. Sisizwe sesizwile ukuthi ingxabano noma udwesho likhona lusuka kuphi, but lusemazwini aqhamuke ebuholini lapho declare khona ubaba uMacingwana njengesitha seqembu lokho okade kumenzela amazinyo abushelilisi kakhulukazi kubalandeli beIFP for no reason. Kodwa ke siyajabula ukuthi uzoya enkosini yakaButhelezi ukwazi ukuthi uyolungisa lolu daba okubonisayo ukuthi awunanxa neqembu lenkatha, kepha abanye babaholi babo abahluleke ukukhuluma into efanele bayayikhuluma. Siyabonga kakhulu baba Macingwana. Sizocela uthatha nje noma abalaleli abayishumi ukwazi ukuthi uzwe uvo lwabo ukuthi bathini bona kulesimo mase siyayivala kunga awunankinga naloko baba Macingwana. Haya anginankinga nalokho mhlawumbe ebengakunxusa ukuthi kubalaleli abakhona njengamanje
abafisayo ukuthi ngimbone umntwana okwaphinda angene uMaphikelela mhlambe bengakuveza umbono wabo mhlambe ngama-like nje ayimiliyoni lapha maye ngafikanga kwi-million ama-like lapho kuwena bethu kwi-account yakho ngeke ngilibeke mina kwaphinda ngene ngoba lokho ngikukhulumayo mina ukuthi ngikhuluma into mina eseyinhlizweni zabantu namalungu amaningi ayifisa ukuyikhuluma lento kodwa angenawo amandla ukuyikhuluma nangenayo indlebe yokulalelwa kodwa futhi ophele ngaphakathi ngakho mina ngizokhipha lonke leli gazi labantu abaningi be-IFP abophele ngaphakathi ngithi mina sekuyisikhathi ngeke sivume neqembu lomntwana mina ngahamba mina ngifike ngibe umongameli lapha ngoba lezi inoko lezi eziliphethe lapha ukuthatha le qembu kube nami mina ngenza into okufanele yabo so ngicela ama-like nje lawa awu-1 million abathi angimbone umntwana uZuzifa uyinkosi yakwaPhindangele abathi nje angimbone ngicela ukuthi lama-like abe 1 million wena ubuqhubeka futhi uthatha abanye abantu Macingwana siyabonga nangu ukaMageba siqinjini Okay. Okay, siyasothatha ishumi. Okay. mana bazonela nje kunentamo engaka nje bazonela abantu abale ishumi lapha Macingwane, hayi sekushoda ukugcina mfowethu. Asithathe nangu Sontshikazi. Right. Sinibingelele. Ukusho mina maye ngafikanga ku-1 million ama-like angilibeki kwaphinda ngene umbiso nomatshana maye ngafikanga nje ku-1 million angilibeki kwaphinda ngene abantu abathi mina angihambe ngiyobona umntwana inkosi yakwaButhelezi uMaphikelela ngikhuluma lolu daba ngicebe lezinja eyiphethe la eqembini lenkathi ezilibulalayo babethi angihambe ngicela ama-like a-1 million mabethi angiyeke hayi-ke maye ngafikanga mina angilibeki lapho Right. Sibingelele mntwana Mageba ninjani? Ngiyaphila kanjani? Ukhona umbuzo obufisa ukubuza kubaba uMacingwane? Yazi sawubona uTungizi angiyathemba ukuthi uyaphila. Siyabonga ukuthi usinikeze isikhathi sakho nje uzochaza ngokuphatha kabi mhlawumbe okwenzekayo eqenjini. Siyathokoza ukuba nawe. Engikuzwayo mina since ngilaleli uzwakala njengomuntu oyithandayo inkatha. Uzwakala njengomuntu who's noma uthi wena unayo membership yeqembu but uzwakala as someone oyikhathalele inkatha. Okungiphatha kabuhlungu ke mina ukuthi makuziwa ey'ntweni zamasiko, makuziwa ey'ntweni zesiZulu ngizwe, makuziwa ey'ntweni ey'phathelene noZulu uyazigqaja kakhulu ngenhlonipho, uyazigqaja kakhulu njengomuntu osazisayo isintu but uphinde futhi wena uzicontradict kuyo yonke into oyikhulumayo wenze sokumuntu ongazi lutho, wenze sokumuntu ongaphumi ekhaya eliphilayo, wenze sokumuntu nje. At the very same time uphinde futhi uyicontradict kuyo yonke into oyikhulumayo ufike uthi umuntu uphinde umbize ngobaba. That to me says ukuthi uyayazi lento eyisho ukuthi irongo ngizwe because njengamanje ula ukhuluma ukuthi wena izinto ezenzakala enkatheni zikuphatha kabi nomongameli wakhona uhambisa kwe-robot uphinde futhi wena lapho uzombiza ngoba bulawayo. How do you insult a person at the same time refer to them in a respectful manner? That says to me ukuthi kwawena uzazi ukuthi umiphi
and you're not understanding ukuthi umiphi i-argument yakho iyiphi. And uthi wena inkatha bekumele ize kuwena izokutshela ukuthi inini conference or rules and regulations ubani ngizwe eqenjini. The IFP has an NEC, has a national council, the highest decision making body of the party okuyibona benza inqumo eqenjini bayazi ukuthi conference inini. Why bekumele kubizwe wena ngizwe kuzochazelwa wena ukuthi kwenzakalani eqenjini or i-conference inini. Mana Ntombi ngiyabuza qeda baba sengiyaqeda nje ngiyacela kancane. Kusiphatha kabi thina njengamalungu eqembu ukuthi udicelela isithunzi sikamongameli wethu phansi. Siyamhlonipha lo wababa bongoba na umbiza ngobula uthi ubaba uhlabisa. It's because even if ngabe awumthandi umyeni womuntu more than anything ake sibeke eceleni i-politics uganiwe nawe ngizwe nabafazi bakho abakuhloniphayo naye uganiwe unomfazi wakhe. At the end of the day unomuzi oholwa wuye aphinda zoba umongameli weqembu lenkatha. We respect him. Can we at least give him that much respect? Awukwazi ukubiza indoda yomuzi wayo uyibize ngerobot. No matter what you despise him kangakanani. He's a human being. Uma unezinto ongayithandi ngenkatha ngizwe, you could have at least written a letter, or you could have at least used the platform yakho that has so many followers. Wenza ivideo ukhulume kahle njengoba kade ukhuluma nje ukhuluma izinto ezenziwa omasipala benkatha ezingakuphathi kahle without having to insult abantu. Esinenkinga nakho ngizwe is the fact that awukwazi ukuzi-expressa without including ama-insults. Noma ngabe kukhona okuyikhona okukhulumayo asisakuzwa thina because kugcwele ama-insults esikuzwayo kuqala inhlamba esingeke size siyivume. Mana Ntombi phela qeda sisa mana Ntombi mana ke Makeba Mbomvu ngicela ukumphendula kafishane ukuze singabanye abantu ithuba. Okokuqala nje Ntombi ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene ukhulume uyi-express. Okwesibili ngizokuchazela ukuthi kwi-nature ye-leadership emoqala uyokhankasa ushiya umndeni wakho wonke in the normal bavamise ukuyenza leyo nto abaholi masebekhethiwe bahambe beyohlangana nabo nomndeni wabo bewuchazela bathi noma ngabe yini enizwayo ngami noma ngabe yini enizwayo ngami anobuza mina futhi ningaphatheki kabi ngoba sengumholi wabantu futhi abantu abahlukene futhi la sisempini yepolitiki. Ipolitiki namaqembu ahlukene nama-expressions ahlukene. So in simple terms yabona mawuqala nje ukuthi wena ubulawayo unomuzi nomndeni mina njengamanje we are not discussing family here. We are discussing issues of the country. We are discussing democracy. We are discussing constitution of this country, and we are discussing the code of conduct of parliament. So mawungitshela umuntu ubulawayo amabhano yakhe mangasikhipha manje mina from the member from usomlomo weparliamentary kazolonke no PA wakhona ebuke la authorized khona ukutravela kabulawayo ukubuka ukuthi traveling yakhe nama bodyguard akhe labo bonke abantu bakhe, and the majority of his travel 80% is KwaZulu. So leyo nto leyo, is it fair for South African people? Is it fair as a national minister of COGTA, as a national minister ukuthi uyanini le ko Northern Cape, uyanini le wakwambona. So manje ke we must not fool each other here and hide with insult and lokujana mina yebo ke intamba nginayo impela abafana bendla mazi kodwa kumnandi ngithuki nje ngazingeli mina intamba nginayo impela kodwa ngithuki nje ngazingeli manje ke I'm the really politician in the forest. Macingwane omkhulu asithathe wesibili sizompaka lapha ya umyeza soqhamuka ngezantsi ngizocela umyeza ube number 3 asithathe lapha ya uChakide masengena umyeza Awudalwa la Chakide
Ngiyabingelela ithimba lonke likhona la kwipanel. Ba. Macingwane. Khalida kamgcololo. Ngisemnambithi ngokuhlala mfowethu ukuthi indaba engibuka uyikhuluma mfowethu awuzikhulumi njengomuntu okwipolitiki. Akusho ukuthi umuntu maye kwipolitiki Macingwane akajivazwe. Awukwazi ukubiza umuntu oyilunga lomphakathi nakuye ukuthi uyahola umbize ngomgodoyi phambi kwethu akasiholayo uthi siphatheke kanjani thina. And okunye ngicela ukuveza Macingwane ungathi uhlaziya inkulumo kaHlengwa ukuthi uthe shono wena ukuthi uHlengwa uthe bulawa nini ngoba inkulumo yamavideo akho buwenza uthi inkatha ithe bulawa iphuma umkhankaso wokuthi wena bulawa kodwa ngikuzwa uba specific ekutheni ubulawa kanjani ubulawelani ukuchaza ukuthi hayi ngoba wethaka into lento ikhuluma ubudomu nje isiphukuphuku akufanele aba ungena nje ungena la ngoba ukhuluma uphukuphuku la sikhuluma iprinciple sikhuluma into eqondile la full sex isiphukuphuku phuma njengamanje ngoba njengamanje wena la zonqetheza wena we campaign you're against izwe. You are not against the principle. You are not against ukuthi wena izwe liphethwe kanjani noma sipala kanjani. Awukhulumi ngama issues esikhulume ngawo la. Njengamanje utheni lapho nje umnagesi mbongolo uqashe phansi kwesihlahla emveni kwalokho lapho kunenkinga eziningi lapho zamanzi. Nama-water tank ahlele emakhosini. Macingwane ngicabanga ukuthi into iqale ngenhlamba hayi ngokuthi hawu akithi uyayibona ke Macingwane ukuthi ilahle kapi kuwe ilahle abantu awubazi iqondile you owe me when someone owes you say fuck off hayi Macingwane hayi isebenze leyo okay angifuni ukuvula idialogue la chakede sidlulele kumyeza wena le date waqhakithi le date ofuna ngibolewe ngayo ayiqhamuke nawe uyangizwa ayiqhamuke nawe wena umithi wena zala man saki ubalothe bulawa mkhulu mfowethu bakwethu ngicela ningadenwa singavuli idialogue simple ngiyana mfokamyeza la hawu so wena izinto ziduma imali lapha zihamba ngekephe business yakhona noma no Cingwane indaba ezithala umchunu nawona wonke umuntu okuyipanel angiqale ngokubingelela wonke umuntu okukhona kuyipanel ngiyasithoba ngiyeza uMacingwane ukuthi bamphakamisa umoya ngiyacela lesikhathi lesi ukuthi nje sibe sonke ndawonye ngomoya ophansi ngilala lapha engikhona kunama point athintwe undaba ezithala phana uCingwane into ithi enkatheni wakubika uSompisi uMphemba umhlonishwa okhona ondunankulu kwaZulu-Natal uPremier wathi lapha enkatheni akasiboni isidingo yena sokuthi engacampaigna ubaba uHlabisa ngoba umntwana wamshiya umholi emkhethile okubaba uHlabisa moving forward nginenkolelo ukuthi la eNingizimu Afrika sonke singama members akhona la enkundleni yakwa TikTok noma on social media sinembono ehlezi share all over even on Facebook lokho we are exercising a freedom of speech if I may say angazi noma usekhona Mbomvu ngisekhona mfowethu qhubeka all right so ngakho ke nalo lapha iqembu elikhona nginenkolelo ukuthi kumele siphefumule ngalo uma namhlanje kuzobulawa umyeza ukuthi ukhulume waba against mhlawumbe ANC noma MK should nakusasa kuzobulawa omunye nomunye kade khuluma into mina enginayo engiyibona ukuthi wrong ngondaba ezithi umchundo nayo awukwazi ukubiza abantu ngemsuni yezinja nemgodoyi ubafuse gise abaholi angikwazi ukuthi Mbovu ngikholwa kuwena kodwa bese ngikubiza ngomsuni wenja noma ngomgodoyi noma ngani that is absolutely wrong lokho it is personal moreover moving forward uma ngabe abaholi bengenzi kahle mina ngokusuka kwami ngise KZN although I'm based in CP naseGoli
kodwa iningi lezinto ezenzakala eKZN angikho happy ngazo. In 2021-2022 KwaZulu Natal iqembu elabamba inqwaba yomasipala kwakuyinkatha. Ngolwazi lami mina bengazi ukuthi igebengu abantu abantshontsha imali yabantu beku ANC. But ngiyamangala inkatha mangabe kuthiwa mangabe inkatha kuvela even kuma ordinate ethile ukuthi intshontsha kangaka. Kuyangithusa leyo nto leyo. Sinenqwaba yomasipala abangenzi kahle. Into mina ngiyaziyo ngenkatha mbo phambi kwamehlo ami. Ama toilet, imbewu, into zamakhosi nemembeso nokuthi baphana inkomo nezimbuzi ubuhule leadership ekhona. Kubhlungu ke eKZN inkatha iqala exista after 2004. Not ukuthi after 2004. ANC waphatha after 2004, but before then it was inkatha all along. Kade ngibuka eMsinga beawadana ngezinto ekuthiwa into amahashi, into zamakalishi nani yonke into lamahanisi nani nayo ukuthi khona nokwakhelwe indlu yenkosazana yamanzi kumahholo instead of skills development. Inkatha mina ngokwami ibelief eKwaZulu Natal ayinayo development ekhona. Sinenqwaba yabahlonishwa abakhona abanenqwaba yamacala even enkohlakala ababhekane nawo. For a practical example, kunobaba kade bizwa ngenkosi yemeya angifuni ukumention igama lakhe. Like he was framed by social media ukuthi uyinkosi yemeya. But due to ezinye zezinto wagcina engakwazanga ukuthi ayimithe eduzana umasipala wakho wabankrupt kwakuba inkatha yahlala phansi yabona amkhika out. Kunamhlanje sine imeya even kuphi la komhlathuze. Namhlanje kade ngizwa nje ngizwe KZN ukuthi kuyashe emhlathuze mina kade ngikhona last week kuvuthile into zana izimonto iRichards Bay babhizi banodoti rubbish all over. Even nakompangeni kunayona yonke into abasebenza abakwazi ukusebenza kuya strike okwenziwa yonke into ekhona. But uhoste mina la uhoste mina noma uhoste ikhethezi leli. Nami ngimuza ngasaqedwe umfowethu and kanti bengithi ukhuluma mana ukuze ngikwazi ubaba uMacingwane ukumphendula point to point. La ephuzweni nje ngikuqala nje lokho nje. Ngiqala ngimphikise la ephuzweni lokuqala yokuthi inkatha ayenzi lutho. Inkatha yebo ine tendency angithi ngishilo ngathi mina ikhandwe ngaphansi sisekelo sobukhosi. Inkatha ine tendency yokuthi njalo ngayikhala kudala ngawuthi njalo ihambe isijinge nenkomo njengoba amakhosi emaningi ngangaya mangathi uyiphethe inkatha la KwaZulu yonke indawo omasipala shima ngabe ihambisa intuthuko nje mase kuthiwa closing remarks isijingi sekuthi unezimvu eziwu10 ezonikwa induna namakhansela nenkomo ezonikwa inkosi. So manje ke leyo nto leyo ayisize umuntu leyo. So ngaze ngathi mina ungcono makuthiwa yenziwa esigabeni sokuthi kube khona umuntu inkosi eyodwa esuke imele leyo district ngaleso sikhathi. So into ebalekile njengamanje i very important mfethu ukuthi inkatha yabona mina ngizokukhuluma iqiniso lonke iqiniso lonke. Into ethiwa intuthuko nje nokuthi kube khona umehluko emphakathini wangakithi. Esaqala ukubona nokwazi ama-artist adumile nentuthuko ogesi no namanzi ngakithi yabona noma egqoza kodwa saqala ukubona nenkatha kuphethe uThamisanqa Ntuli. Lokho sakubona kwenzeka. Babephethile omeya baphambilini abazange bekwenza. And then after uNtuli ngakhala futhi sehambile ukuthi Ntuli ushiye phandle. Bashiya phandle ngempela futhi namanje kuphandle yabona. So and then leyo nto leyo angifuni ukuthi mina ngiyisize lesekandla ngithi angiyibonanga nto. Yanconywa ngisho nawo umongameli uqobo uZuma. Ngikhumbula ngomunye nyaka sikwase kwancamalala ethi hey yabona ngikwenza konke emhlabeni kodwa hey hayi bangishiyerisela baphembu. uNtuli unomlando wokuhlula uZuma endaweni yakhe ngisho kuthiwa kukhankaselwa iwadi yabo. Yagcina isala newadi yakhe kuphela uZuma. Leyo nto leyo ingumlando omuhle wenkatha.
bese kuthi lapho undini eziningi izinto ezenzekile ezinhle ondini nentuthuko eyenzekile kahle ondini futhi okwesibili during i-unrest i-looting yenzeka yonke indawo kodwa ithema ngabe sisikaza undi umntwana kwaphinda angena wagijima wavuka elele emashidini akhe ithunikala engumuntu omdala wahamba wayophuma ngomnyama wathi bantu abami ningayenze lonto wathi ngiphuma ngalesikhathi ngimdala wathi ningakwenzi lokho undi lavikeleka leyo nto leyo mina ngonyaka ozayo so far ngayinikeza mina ukuthi undi in a name and a respect of umntwana waphinda angena must remain so nami ngayiphi indlela kodwa okunye nokunye sisazokudebate siye phambili bese uzothi ke lokho kushiwo umyeza la esangana ekhuluma ezenza ehlanganisa university lobutsizwa angabazi engaqhathwe indawo ngithi mina inhlamba nginayo impela kodwa ngithuki nje kazingile uyangithi ngithini and then you lose respect and honor immediately when you leave your house and decide to be the member of the society and the community. And then immediately emveni kwalokho uzokwazi ngani mina ukuthi ngikhulise kanjani futhi wena uzowami ubuza ukuthi wena wazala ubume njengashi wena ukhuliseke kanjani wena uhlawuliwe awuhlawulanga kodwa ngiyingxenye yelunga lomphakathi angithi udinga ivoti lami so okusho ukuthi fanele wena uaccept anything any fire that comes in you yabona bese uma kukhona la ubona ukuthi hayi amagama ngiqisekile you can't go in public as a leader and express ukuthi ngiphatheke kabi ubanethi kanti ngiyindoda ngiganiwe washo wacima you are not a leader you are not even a father you are just a nonsense yabona so uma umholi ukhuluma ukuphila kuphelele uexpress ukuphila kuphelele bese emveni kwalokho bese umbizela eceleni lo muntu lo uthi hayi bana bakithi hayi la kwaZulu inhlonipho ibalekile 1 2 3 and 4 and 5 kodwa mfana mqhubeka ngoba yonke into yakho uyiexpressa kahle hayi lento ukuthi mina njengamanje semkosela ukuthunya uphuthu ngithunya uphuthu mananga abantu bafuna ngithunya uphuthu mina ngibabize ngobaba ngabiza ngabanumzane ngibabize izinja Macingwane Mhlengi Bingelele baba ekhaya. ba Hayi anginawo baba maniki bekithi nje angidlule ngibingelele lapha kuba Macingwane ngisho ukuthi hayi kuyazwakala khona baba ukuthi hayi umoya uphezulu baba phezulu ngempela kodwa asesithi Macingwane ungawunyusi kakhulu baba umoya ungawunyusi kakhulu baba yize noma bekujijele ngamatshe ungezansi wena zama ukuqondana nabo ube sisigabeni sabo ubheke ukuthi baba bakwenziswa yini lokho abakwenza yize nasi mina ngale mana njengamanje mfowethu mina ngizumuntu oyemelayo awuphendula ama issues la we are dealing with issues can you answer issues and point to point yabona please manje angithandi uyayema uyamassage akumassage la sikhuluma ama issues can you get on point bro Mama Macingwane angibenge ngehlele ngezansi kungazi kunyuke asifaka omunye baba Rock Ngathi seyasaba uRock Lwazi Nkosi Angibonga Mbovu ngibingelele nechunu lapho uzaka cha wembovu mhlambe mina nje ngizoba mfishane nje ibe straight inkathi iqale nini ukubona ubaba Macingwane ukuthi uyi enemy number 1 yenkatha because ubaba Macingwane siyamazi thina eNingizimu Afrika naKwaZulu Natal ukuthi uwumuntu onje zolo lokhu ubaba Macingwane kade akekho umholi angamgqiphi izolo lokhu mina njengelunga leEFF kade ethukana nomholi wethu bona abaholi benkatha laba ngisho imeya zazi imfake uMacingwane kuma status bejabule behlangana Zulu akunanyasa lazoba nomcimbi la eKZN
namhlanje mangabe ubaba Macingwana eseqonda ngqo kuye inkatha isimlabelisha as enemy i-wrong inkatha ngale lesa statement sikamkhuleko Hlengwa si-wrong fanele asilungise ubaba Macingwane umkhulumeli wabantu abangakwazi ukukhulumela naba i-membership abazothi bayakhuluma benkatha bathole sebenamacala eqenjini mina nje ngithi baba Macingwane up lapho qhubeka lento yenzayo yabavula abanye abantu amehlo phambili Macingwane. Nakwethu ngiyabonga kakhulu mfethu. Mbomvu lensizwa uma ukuthi lamagama akuphila ewakhulumayo akahle ayi angisho mina ukuthi inkundla yokuzongconywa kwami la. Kodwa umuntu mayeza la eza namaphuzu. Kodwa ngiyacela ukuthi lamagama akhulumayo maye ukuphila hayi alize elinye imiliyoni hayi Rock elinye imiliyoni mabe kusho ukuthi ukhuluma impaduko lombhemu asiyekele yeah Rock nami kobe ngiyimpaduko kanye naye angathi no Rock uselele mbathi faka abanye baningi ba request la oh angathi ngempela laba sebesabile Macingwane khangeke besaba yebo sa kusho wena Macingwane unenduku embi they are covered hayi awuthi sibathatha abanye mawuthi awukakabi nankinga ngicela ubathathe ngokona phasi sivale kodwa basivale singalishanga imiliyoni lesibili okusho ukuthi cha yonke lento ngikhuluma mina bekuyimpaduko nje Yeah. yonke lento ngikhuluma ongena ucela vali mic okay right asiqale lapha ya ku Nongalo Sawubona baba ngizokala. kakhulu Sawubona baba ngizokala. Mfethu uMacingwane is a political disaster. He doesn't know into ayikhulumayo. Uyagxeka nje njalo uthuka inhlamba. So ayikho indaba yakhe serious ngiyabonga. ngiyabonga mfethu indeed I'm a disaster ngiyabonga mfethu indeed I'm a disaster Godon Matomela uyaphila mntaka Mada siyaphila njani nina hayi singanana Nyanda emkhonto Macingwane yes you are speaking to a political disaster here how are you say I'm good political disaster and you wahle kakhulu uNkulunkulu akunwebanga kahle la vela khona manje usashayina yana yeah cha nami Mbomvu ngithi ake ngisike elijikayo la uyabona Mbomvu mina ngiyenkulumeni kaMkhuleko Hlengwa uMkhuleko Hlengwa nje totally wrong wrong kakhulu uMkhuleko Hlengwa ngoba uma uMacingwane egadla ko ANC ko MK ko EFF bajabula bahleka kumnandi ayiwo madoda unokwazi nokwanda uma uMacingwane sebhekene nabo ngobe inkatha sebeyakhala leyo nto ayifuneka uMkhuleko Hlengwa lento ayenzile ukuthi ezothi uMacingwane uyi-enemy yokuqala bona mabehluleka ukusebenza abasugxeka bethu uMacingwane uyi-enemy yenkatha uma behluleka ukusebenza uMacingwane ekhipha amaqiniso abo engikusho ukuthi ngeke uMacingwane ekhulume ngalendlela le uyabona nje akufanele ngabe njengoba thina silapha eMsinga kuthiwa kusenento esikhala ngawo sinama toilet nga4 emzini yobaba bazi ukuthi mabengena befaka ama toilet dolo lwamanzi babafaka umpompi kodwa amanzi uMacingwane lento ayikhulumayo ukhuluma iqiniso bayehluleka dismal
abasuka ukuthi mabehluleka bese belokhu befuna ukuvala umacingwane umlomo ngezinye indlela vele inkathi yehlulekile uhambe lapha lapha ebaqulusini bolile phuhlu umasipala wakhona baningi omasipala ababolile umacingwane nje ukhuluma iqiniso ayikho into abalokhu bemkhomba yona ngeminwe belokhu bezomtshela ukuthi uyabheda kufuna uthunya uphuthu hey umuntu nomuntu nosuku lwakhe lokuhamba emhlabeni madoda anisuka ukuthi manitshelwa amaqiniso umuntu vele ongafuna ukutshelwa iqiniso akakwazi ukukhula ingakho inkathi ingakhulu ngoba ayifuni ukutshelwa iqiniso umibheda uma bebheda bafuna ukunconywa wake wangabancoma senizitha senixabene so ngeke thina sihlale singabatsheli ngeke sife sithandaza uNkulunkulu ebusuku ebese sothandaza abaholi benkatha never ngeke yenzeke le umacingwane into akayikhulumayo ziqiniso zonke ayikho into eyamanga njoba omaZulu bekhuluma nje bethi ubizo obulawa ngani akuziyo ukuzomasajwana la wakhethela yena ukuba umholi wabantu so kufanele ukuthi kukhulunywe ngalendlela okufanele kukhulunywe ngayo akuziyo ukuzongcengwa abantu imali yomphakathi laba idlayo abenza zonke izinto zabo abathanda ukwenza ngazo so akekho umuntu ozoncengwa uma umuntu ebona ukuthi uyindoda noma unomakoti akahambeke uhlala kwakhe ushiya umphakathi uphathi wabanye abazokhona ukumelana nayo yonke lento eshiwo umacingwane ngoba kuzomasajwana la makungamasajwana washo nomaleme eParliament wathi uyamhlonipha uLuzuma kodwa kusemsebenzini makusemsebenzini kusemsebenzini ngabonga Mbovu sibonge Kotole Macingwane ngiyabonga kakhulu mfowethu ukubekile nokubo kubekile kuyilungelo lakho futhi okwesibili mfowethu nawe Ncukumane iqiniso kufanele sinimele la ekuthenini ngempela lento yama feelings abantu abayazi politics lento yama feelings yogcina kumngakho naseyinganeni zakho that's why ngisho emsebenzini makuthiwa there's something happens in his or her family ekhululwa with immediate ekiswa ngisho umshini thiwa ushayele omunye umuntu bese lo muntu lo ephuthuma emndenini ngoba umndeni ubalekile futhi awuhlangene nasemsebenzini umsebenzini awudiscuss ama families abantu basemsebenzini bamenya wena mawuganwa bamenya wena mangabe ufile bayimema bona mangabe wenza into wemela kodwa into ebalekile njengamanje it's very important ukuthi we must differentiate politics family issues the societal issues and feelings so definitely this is politics and then inkatha ufakaza ngo kodole ukuthi yakhelwe ngaphansi kobukhosi manje yonke into eyenzakala khona kuyakhothanywa woman Bonani kukhuluma manje umama owazi inhlupheko ake ngibingelele ngokukhethekile kwichuno nabakhona ku panel cha wechuno ngiyabingelela mama ngiyabingelela mama mambali ngithakazela umasibeko wakwaMthembu ngiyathokoza kakhulu mfanase umnisi wemvulo nakho uyabona webafethu akisilikhulu imende iqiniso uyabona lento yokuthi okokuqala nje ake ngibonge indlela olithathe ngayo lolu daba lokuthi ungalwi naye ngalendlela enza ngayo lo mholi wenkatha kepha umvulele icala ngushayela izandla lokho nguthwesa uphaphi futhi asikho isidingo sokuthi umuntu uma evakalisa uvo lwakhe bese kuthiwa uzobulawa njengamanje the whole South Africa siyazi ukuthi anything can happen kungizwe emlando omchuno amehlo ethu asebheke ngqo kulowo muntu loyo which is totally wrong angaphinda yenze leyo nto leyo futhi nje sesikubhekile okunye ke ngiyacela abaholi benkatha laba abangenzi kahle abangamosheli laba benza kahle thina la iGoli sinomholi sino MMC wenkatha umlungisi Mabaso wenza kahle kabi umlungisi Mabaso si happy ngaye kuze kuthi manje sivotele inkatha ngicela uvale imayi kuze
size sifisa ukuthi manje next year sivotele inkatha ngendaba nje kaMlungisi Mabaso uMMC wenza kahle bese ngithi mina endaweni yangakithi thina le vela abaholi benkatha Nkosana benzi kahle gijimani nelapha eMondlo kwa Block D emadressini niyobona imhlolo ikhansela bathi umakati alenzi kahle namanje saze sabaleka seza la eGoli sazofuna impilo sisaphuza amanzi nezinkomo alenzi kahle umakati akenzi kahle emadressini eMondlo kuyiqiniso ungizwe mayethi abenzi kahle kuyiqiniso bona abafundi ukwenza kahle bangaphoxi laba abenza kahle thina la eGoli si happy ngoMMC uMlungisi Mabaso uye sidonsela ukuthi sivotele inkatha next day kodwa laba bangenzi kahle basiphoqa ngizwe Mchunu ngikuthulela uphaphi ngithi ndodana wenze kahle wamvulela icala pay kwakhe si South Africa sibhekile anything can happen to you zizokhala ayikhale sengishilo bye bye kakhulu mama zizokhala ngempela futhi mina anginankinga ukunikela ngegazi lami uma bona bebona ukuthi ukuphila kwabo ekusegazini lami kodwa umntana waphinda ngayivumele yodwa kodwa futhi angibesabe futhi manje ke awukwazi umuntu ekuhlasela ekunikela ukuthi fana bese lokhu imhlonisho akibona umhlonishwa izinja I still repeat ngizwa mbufu izwa kahle Maqingwane wekwantoni when someone give you fire you can't give him flowers. You give them fire back. Yes. And I fight twice and 10 times. Wekwantoni mina anginamlando okuhluleka uMbovu I want to say this on the record anginamlando okuhluleka ayimshundala ngihambe ngo tobo umlando okuhluleka ngathi mza tele ungazana futhi okusibili ngithi mina umkhuleko thula sizwe bathumeni bafana bakithi kodwa koshiyana mama kona okay koshiyana mama kona ngiyana ntontoni baba Mbovu Nyanda eMkhonto mfowethu uyapheka kodwa ndaba ezitha hayi ubhlungu ndawo asikhona iphezela ngakini awu ngiyabonga Nyanda eMkhonto kodwa uhlekani Mbovu awuyathimula Mbovu angibonga mfowethu ngale platform Mbovu igama laleli page kwaNtonto Livestock oh okay yes Mbovu yes Mbovu asibonga mfowethu ngeplatform ukuthi usilandele umfo kaMacingwane ngokwami okubeka uMacingwane kuyiqiniso siyayibona idisaster yokuwa komasipala phambi kwethu base KZN kodwa uMacingwane njengobhuti bengifisa ukuzwakalisa ilaka lami kuyena ngicabanga ukuthi lana okubonakala engathi khona kube nokugeja abantu abaningi babone ulimi lukaMacingwane engathi luyalumela lokho akubeka futhi uMacingwane kokuthi abanye abaholi bakusebenzisile lokho kwabanye abaholi belumelisa ulimi uqinisile kodwa bengathi ke mina noma kunjalo kodwa asingasali sesona nathi ngenxa ukuthi abanye abaholi bayona kodwa Nyanda eMkhonto lokhu kokuexpressa imizwa yakho ngendlela ofisa ngayo kuyilungelo lomuntu noma lomhlali wakulelizwe sikulona kodwa bengifisa Nyanda eMkhonto ukuthi ngezama ukuthi sithi ukulisondeza ulimi kancane ukuze ezintweni eziyiqiniso ezikhulumayo ungabi sekubantu umuntu obalekela iqiniso ozobambelela wena uzokhuluma ngolimi la noma uzokhuluma ngamaphuzu ngoba iphuzu asikalizwe ngoba sizokhuluma lapho lemini iphuzu Nyanda eMkhonto elikhona iphuzu esibona ufuna ukulinyazwa abantu abaningi abasakunakile okuhluba ukusho sebebambe kulamagama alumelayo angitsho izinto engisho Nyanda eMkhonto sebebambe kulamagama alumelayo abasafuni ukulalela iqiniso lenkulumo ubukhuluma mana ke ilelo phuze engilishoyo
Bala iqiniso lilalelwa abantu abangaki amanga alalelwa abantu abangaki mawungabeka nje abantu abawu10 endlini bese uthi abala ozofica bejabule abalaleli iqiniso ubahlokanise 55 iqiniso labalaleli amanga ibapho ozofica bejabule. Angikukhumbuzeke Nyanda Emkhonto ukuthi abantu iqiniso abalithandi, abantu bathanda okungakhona iqiniso. Amanga up Kulokho okushilo Nyanda Emkhonto akukho okungamanga. Ngifisa ungizwe kahle lapho. Okusho konke kuyiqiniso. Kodwa ngikhalela mina ukuthi abantu abaningi sebethatha leli bala elibe lincane elimnyama endwangini emhlophe. Sebesebenzisa lona bathi yonke into yakhe ingcolile. Ngifisa ukuthi asilisuse leli bala elimnyama. Okuyilona sebenamathela kulo beshiqe. Sorry futhi. Sorry. Angalisusi ngiyalithanda ngiyal-enjoya nina into ebalekile ukuthi ibalekile ukuthi mina senginitshenile into ebalekile emphakathini. Lento ishoyo yiphi into esiyisolvile ezintweni ezingama issues zomphakathi. Lento isho njengamanje nje. Wena uzoqhamuka wena uzoba yiprefect emzini kababa ulethi yalo. Awufuna umfundisi mina la. Mbovu sacela ungehlise Mbovu. Sesothatha laba nje abogcina ndomoyana Dimasiyari Bondo barimeni Njovuka tata. Nda. Hayi ngibingelele lapha kuyichuno ngibingelele nakuwe baba uMbomvu. Baba. Into esho lichuno ngiyayivuma ngoba vele uMacingwane ukhuluma kanje fanele sim understand nalaba ke asebekhala manje sebekhala ngoba sebedlisa upelepele nabo abathi ma ichunu liudlisa abanye bashaya izandla. Ichunu liqala ukuyenza lento indlela yalo elikhuluma ngayo and mawungumholi ohola abantu uzohlale usemlonyeni yabantu. So okwenziwe yico kusho ichunu ku right uyabona mina ngisuka lapha kwaNongoma endaweni yaseMaphopho asina amanzi nali ichunu lake lafika kuphethe omunye umeya lalwa nayo ichunu ukuthi wena unamanzi abantu abanamanzi. Ichunu leli lilwa nemeya khona lapha kwaNongoma. So bangathi ke bona umichunu selibhekene nabo face to face ebese bekhala bethi bazolithuma uphuthu. Umichunu lithi lenkatha le elihluphayo lingavotelwa siza kungayivoteli vele leyo nkatha leyo ngoba vele ayisenzeni lutho. Uyabona lapha eGoli la isihlala khona sinali ikhansela ade khuluma ngalo omunye umama lo yamfo uyasebenza uyena ofaka abantu othandweni lokuthanda inkatha ngendlela asebenza ngayo. Asisho ukuthi zonke izinto ezenkatha zibheke eceleni. Inkathi ihlupha ngento eyodwa yona yazi ukuthi mayinakelela induna namakhosi iqedile thina abanye abantu asenzelwa lutho. Buka amadolobha aseKZN angcole kanjani, buka kwaMashu kune issue yekhansela balifuni nathi lapha emakhaya sine khansela nathi asilifuni. Bonke labo bantu laba benkatha inkatha yona yinuka amakhwapha ingakho iseKZN kuphela ngeke iziphathe kwamanye ama province ngoba naseKZN yehluleka ibe no 17%. Abantu baze bavotela iMK nje ngazi indaba zayo inkatha le ebheda iKZN ibolile yonke ngendaba yenkatha. Emva kwalokho bathi bazothi ichunu alithunya uphuthu ngeke sikuvume lokho ngoba vele ukhuluma kanje. Utheni mayisekhuluma ngabo bese bethi badeclare uyi-enemy vele bayambulalisa vele bafuna ukumbulalisa. Uma lifi ichunu aliyobuzwa ezandleni kaMkhuleko Hlengwa aliyobuzwa kwinkatha. Hayi sizwa kahle siyabonga kubaba umoya Terry Pila clean governance mana mfowethu ungamfake loyo ngoba sesovala mfowethu sesa ekewukeni kodwa ngicela nami ukuthathayisa ngiyathayisa kulensizwa ngiyelame nje
ngezibusiso ukuthi uNkulunkulu ayigcine ngoba siyabafisa abantu abakwazi ukucwaninga bejule. Mbomvu mfowethu ngikhuluma into ejulile kuwena. Uyangizwa Mbomvu? Macingwane. Ngithi mina kuwe Mbomvu into ejulile kakhulu la eyokuthi mina umhlaba usongifundisa into ejulile ukuthi baningi abantu abahlaniphile abanembono ejulile. Yingakho ama-social media baveza ngendlela abaveza ngayo. Bese laba abaphambili bebe nesikhwele bengakwazi ukubamukela. Ukuvula inkundla enjengale yakho wethu clean governance unikeza abantu ithuba uyi-expressa uNkulunkulu akuvikele ngayo yonke indlela. Mfowethu ubalekile nalo mbhemo lo okhulumayo njengamanje ubalekile. Njengamanje ngicela imiliyoni lokuqala elithi uma hlanganise 1 million sizongena kwaphindangene. Imiliyoni lokuqala lengena kwaphindangene so hlangana nomntwana umaphikelele. Ngase ngicela imiliyoni lesibili lokuthi uma ngikhuluma mina kungeyikho noma ubheda asafika kwimiliyoni njengamanje sibheke kwimiliyoni lesibili. Ngicabanga ukuthi ingane wethu nawe lento ufuna uyijulele ngoba wena ukho emidlalweni awukho emahlayeni usenkundleni yokukhulisa isizwe. Nabantu nje abawu-5,000 abasibukayo njengamanje nabazosibuka kusasa nakusasa. Leyo nto leyo ikhombisa ukuthi ibaluleke kangaka into esiyenzayo mntaka baba. Macingwane. Mfowethu nathi siwu-clean governance mfowethu asikuqinisekise ukuthi sizoqhubeka futhi nokuqinisekisa ukuthi uyaphepha konke lokhu okuthanda ukusukuma okuwumsindo ogangayo ophikisa umuntu owaziwa isizwe sonke. Akekho ongamazi ungizwe mchunu. Kuyiphutha ukuthi kube khona namhlanje ozothi uxakwa indlela okhuluma ngayo. Sikwazi sonke ezweni ukhuluma kanje. And awukhuluma ebaholini benkatha kuphela kuona wonke amaqembu akhona ukhuluma kanje. Angazi ukuthi inkinga ngabe sekuphi. Uvikeleke, uphephe mfowethu. Nathi kodwa siyosukuma ngako konke indlela esikwazi ngazo ukulekelela nokuxhumana nekuxhunyanwa nabo. Sithi nje phepha sithi sizozama ukuthola yena umnomzane umkhuleko Hlengwa lo eze naye azochaza ukuthi khulumo yini le yabeyikhuluma. Akwazi ukuthi atshela abalandeli beqembu lakhe ukuthi cha bakwethu inkatha ingaphazamisi ukuphepha kababa uHlengwa nanoma inini. Siyabonga kakhulu kababa uMacingwane. Siyabonga kakhulu Chunu Elihle. Siyabonga mfowethu inkosi kubusisa ikuvikele. Ngiyathoba kakhulu kodwa laba obusubafakile obalayini labawuthu mhlawumbe ngokwesonipho nokwesintu asibanikeze ithuba bobabili bese sivala mntaka baba. Macingwane. Therapila Mbomvu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele kuwe Mbomvu nakuwe baba Macingwane. Cha mina nje ngizosika nje ejika ngifuna ukuba mude. Into eyenzakalayo umkhulekelwa Nhleko ube wrong. Ngizokubeka nje lokho ngoba yena uyi-leader ye-political party. Ukuthi ekhipha amazwi ukuthi umuntu obona ungizwe we-IFP emdeclare ungizwe njenge-enemy kuwo wonke umuntu oyimember ye-IFP. That was totally wrong. Mangabe uleader kwi-public into ebalekile izinto ezisho ngabantu kuwena uyithathi personally. But into ebalekile kumele uyazi ukuthi into esho wena komunye umuntu iba personal. So ngibone ngathi lo mholi ube weak. Akakhombisanga kuba a strong politician. Bengamele eze ekhiphela amazwi ngoba uma ngabe ungizwe ngalimala njengamanje vele abantu abawubheka abantu be-IFP. Okunye futhi ungizwe akavotelwa ungizwe unesupport engavoteliwe. I-IFP sadinga abantu abazobavotela. So awukwazi ukuthi umuntu ongasiyo ngisho imember ye-political party kodwa nje oyi-public influencer ngambeka kanjalo ungizwe. Bese wena umdeclare njenge-enemy
uthi kusasa uzovotela ubani. So I think uma ngabe ngiyajabula Mbomvu uma ngabe uthi uzombiza umkhulekelo ezokhuluma la. Into kumele yenze ukuze ekline igama lakhe nela-IFP kumele nje axolise. Uma ngabe uthi umuntu umdeclare njenge enemy kodwa ewumhlali wase South Africa ngamanye amazwi u-infiltrator amalungelo abantu ukuthi bekhulume uma ngabe bengekho happy ngezinto abazenzayo, which is wrong, because umuntu ungizwe ngoba ekhona umhlali wala eSouth Africa kwaZulu Natal uyavota, ngoba evota nje usebenzisa ilungelo lakhe lokuthi akhulume. Ukuthi ukhuluma kanjani kuye yena angimele ungizwe uma ekhuluma kuye, angimele neresponde ngendlela ungizwe akakhulume ngayo, ngoba ungizwe uvotile evotela yena. So bese ukuthi okunye into wrong lento yokuthi ngisengiyavala baba, lento yokuthi kuthiwa usibanibani ubaba omuzi, abantu mangabefuna ukuba ubaba bemizi abahlala emakhaya bengafuni sibavotele, ngoba phela kusho ukuthi ngenxa yokuba ngoba bemizi esikwazi ukukhuluma uma sesivotile. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu ukuphuthela. Ngicela ukuthi sobahlanganisa amacingwana sibonele. Bonele. Wesibonele, hayi angathi usibonele usengenwa amanzi emadolweni macingwana. Siyabona nangu ngane. Ngibingelele kwipanel. Yeah. Ngibingelele kwipanel. Niyaphila kodwa? Yeah. Amen. First and foremost, la ngizoqala khona mina ukubuza ukuthi ubaba uNgizwe Mkhulu ubelonga kuyiphi i-political party. Uyabo. Since if he knows his political history, kwabuyazi ukuthi iqembu iNkatha Freedom Party usiphuma kiphi. Lana into engibonayo mina uMacingwane is being used. He's a puppet. Khona abantu abamenzisayo ukuthi oppress umholi weNkatha. Lokho kwenza uCingwane yena akaze ayiveze ukuthi ubelonga kiphi political party. Why ekhuluma ngepolitiki engayona ipolitician? Yebo futhi ngiyabonga futhi ngiyabonga futhi yebo futhi ngincane futhi selokubhala nje Macingwane akwazi politician Macingwane angikwazi ipolitician and why oppressor iqembu lasekhaya kwaZulu Natal. Yebo futhi ilokho nje ezokubuza kuwena Macingwane why iqembu lasekhaya kwaZulu Natal ubuyazi kahle mana futhi mana ubuthi ngemhlonipha kakhulu bengicela ukuthi mhlawumbe naye aqale ukuze ngikwazi ukumphendula kahle naye ayichaza ukuthi uyiliphi i-political organization ngabe singamphendula. Ngiyacela bhuti, ngiyacela ngiyahlonipha kakhulu amazwi akho makhulu kakhulu. Ngaphambi mina I belong to iNkatha Freedom Party lona qembu esikhuliswe ngayo. Angizwa bhuti. Angizwa ngale ekhaya. Oh, but we are free. Hello? Yebo. Yes, Macingwane, ngiyakuzwa. Yebo. Mana Budi. Angimuzwa lo muntu. Lalela Macingwane, silalela wena njengamanje. Mina ngibuza ukuthi uyiliphi iqembu lezepolitiki. I belong to iNkatha Freedom Party. Yes. Yonke lo khulumayo is based on feelings and not in reality, and you are a dumb cop. Then bese ngiphendula lo muntu. Mvale Mbovu lo bese ngiphendula lo yampembe. Previous. Leyansizwa ngaphambi kwalo. Lensizwa le ngaphambi kwalona ikhulume iprinciple ebaleka kakhulu ukuthi einakeke ngayo yonke indlela
and yabeka amaphuzu abalekile ukuthi awukwazi ukushiya umndeni wakho uhambe uyozingela bese ubuya nengozi nasentabeni uzothi umndeni wakho awuhlekile awukhale kanye nawe unamanga mbovu qinisile Maqingwana injalo baba ngeke sichaza kakhulu baba wami ngiyabonga kakhulu mne wethu kukho konke okwenzekile ngithi mina zonke insizwa kuzo zonke insizwa eyikhona endimeni zepolitiki neyikhona emabhinqini njengami kubo bonke abantu abangeyona ilunga la any political organization kodwa they must make sure that they fight and demand their rights abahluphi njoba kuhlupha mina ngithi mina nabo abahluphe futhi ayikhale Maqingwana hayi siyabonga kakhulu uchune lihle siyabonga ngesikhathi sakho mfowethu ngoba besike sasho sizolisukumela kakhulu udaba senze isiqiniseko sokuthi kuyacaca ukuphepha kwakho siyathemba ukuthi namaphoyisa azosenza isiqiniseko somsebenzi wawo siyabonga ngesikhathi sakho Maqingwana ngocela umhla ka26 ushiye uvulekile mfowethu sobe sesixoxa ke eceleni ngiyokudingela eduze ngiyabonga kakhulu uthobeka mina kwethu nawe uNkulunkulu akuphephise ngoba ibalekile cha hayi akuphephise hayi hawu wawusuvuma fast angisho ukuthi uNkulunkulu akuphephise cha akuphephise hawu akuphephise ngifuna mina uNkulunkulu ezinto angakwazi ukuthi a-instine kuyona ebesiyenzeka awu Maqingwana siyabonga mfowethu inkosi kubusise siyabonga kakhulu nangama likes angaka uNkulunkulu akubusise ulale nomusa chule lihle siyabonga mfowethu ngiyabonga kakhulu Maqingwana